Niphendle liphezulu. Liphezulu elami uyena owalehlisa. Ubani owalehlisa? Uyena. Uyena wakuvula imilenze. Uyena owangiginqa phansi. Ukubaleka kwakho kusho something nje ubaleka kanye lapha. Sitshele ukuthi sisotha kanjani inkinga ngoba ukuthi umelusi uziqobela izimvu zakho zidliwe wena. Manje wemfundisi mawuthi uzobona ngengane chaza ukuthini? Ntombazana kanokubulala nami manje shushu uma engasimukeli mina ngizobu ithi imephe yami into mayeke ukuthi akasamukeli. Angifuna le ntombazane le. Kilikiti thuthi wentombi eshe wethu izobathi ubhuti wabantu lo yellow bone mpana maso samakambe ekhe semthi bathi umuntu enkulu ingadla umshilo shitsha phela phansi bathi kunyanyavu uyalive onenona engafi season 1 lapho khona sibhalele khona uZandile uthi uZandile kunenkinga nomfundisi wakhe esontweni kunodaba lengane phakathi nendawo asazi ukuthi kuphi kanjani kodwa yaziki ukuthi inona engafi idila nokuthi ingane ibe nenhlalonhle noma ke uma ingane bengane babe nendlela ukuthi bakhulise ingane kahle ngoba thina sibhekela isimo sengane ukuthi ke ingane ihlale kahle asikubheka ukuthi ke uZandile namhlanje usibhalele uthini thina and leyo ndaba leyo sisotha kanjani danko. Igama lami nguZandile. Ngibhalele inona engafi ngoba ngithandana nomfundisi esisonta naye. Wangithembisa isikhundla esontweni. Manje njengoba sengikhulelwe nje umfundisi ungitshela ukuthi sekumele ngikhiphe isisu ukuze ngithole isikhundla lesaye ngithembise sona. Kumanje ngicela bangiphelezele kunini engafi ukuthi siye ukutshela umkakhe ngoba manje ngiyangikwazi ukukhipha lesisu lesi athi ucela ngisikhiphe. Kilikiti buye lapha ekhaya sikhona ke la endaweni esigamela sibizwe khona ke usisi Zandile sawubona sisi. Kanjani? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Siyaphila. Igama lami no SMG ngiqhamuka esophosini media uhlelo yini nengaftshela mina dadewethu ngibe kwani namhlanje. Ngiyabonga uqale ngibonge nje ukuthi sumele phezulu mangibhalela. Njengoba sulazi igama lami nguZandile. Ngibhalele inona engafi ngoba ngicela ningisize. Ngifuna ukutshela umkamfundisi ngikhulelwe ingane yamfundisi esontana. Mani oh. Ngifuna siqale kahle. Ungayithatha ngolaka. Ngathatha ngolaka. Just ubeke umoya phansi bese uyiqale kahle. Okay. Ngithenjiswa umfundisi esisonta naye ebandleni. iBishop. Langithembisa isikhundla. Wacela ukuthi sithandane nesantshontsha-ke leso sikhashana ke esitshontsha nesonayo. Kwaze kwaba kufika ekuthenini siyalala. Umfundisi ushadile. Okay. Kwaze kufika ekuthenini ke mina naye siyalala. Ngevadiki. Ngevadi. Ngoba phela unomuntu wakhe. Ngakhulelwa njengoba ubona nje. Ngephasika. Iphasika leli lalonyaka. Okay. Njengoba ubona nje isisu sesibonakala. Manje ngifuna ukutshela umkakhe mina ngoba manje mangithi mina ngiyamtshela usengitshela ukuthi ukuze anginike isikhundla lesayithembise sona sekumele ngisikhiphe. Shoo. Engeke ngikwazi-ke mina ukuthi ngikwenze ukuthi ngikhiphe isisu mina umphefumulo ongenacala awuzacela ngize emhlabeni. Mana siZandile. Lo muntu ufuna ukuthembisa isikhundla. Yebo. Nithandana. Bekade okay. Umqome ngoba ufuna isikhundla. Sashotshana nje singakathembisani ngezikhundla. Right. Shuthu besefuna i-wrestling ke phela ke azangithembisa isikhundla ke. Sayidlala ke. Nadlula ku-wrestling. Kwaba khona ingane. Wavela ungiyosha ekhaya. Mase uvelile sekuthiwa manje ayiphumi ingane manje. Usethi angiyikhiphe ingane ukuze anginike ke lesikhundla usaba umkakhe. Sho lesikhundla siyahlesha. Siyahlesha. Uthi usaba umkakhe. Uzothini ke yena ayi ngcono mina ke ngizotshela yena umkakhe ke ukuthi yena uzothini ngoba angimtshelanga mina ukuthi ngizobhalela la. Ukuthi yena uzothini ke hayi akusekhona okwami lokho kodwa ke kumele umkakhe ayazi lento. Okay. Before siyekuthelela umkakhe uzothini.
utheni wena uma ngabe thatha isinqumo sokuthi ukhiphe isisu ngamtshela ngathi ngeke ngikwazi ukhipha isisu kodwa still wena asifuna isikhundla ngisene ndaba kwanasikhundla mina ulwelana njengamanje cha ukuthi azi njengoba uthi angikhipha isisu sengilwela ukuthi kwazi umngakhe ukuthi uthi angisho into kanje kade mina naye siyiplanile yonke lento lesikhuluma ngesikhundla bese singaplananga ingane besikhuluma ngesikhundla nakho-ke sekuwukuthi-ke sidlalile silingi kuze vela ngesikhathi intshontshana bekuphi umama ubekhona phela besingatshotshaneli kwakhe bebhukha umfundisi emahhotela ukuthi ibishop sesini imali omnikelo hhayi akazi-ke ubethatha imali adebhukha ngayo eyi Sandile udaba lakho luthanda uba bucayi mbijana ngoba kuphathi kokuthi kuthinteke umuzi womuntu ongazi ukuthi uzophetha kanjani lolu daba kodwa ke sikwazile ukuthi simthole umama umfundisi mawucabanga uzoyimukela kanjani le ndaba futhi ma ulindeleni hey lo mama loya unolaka ngiyasaba khona ukuthi angangishaya ngishaya kodwa ke nama into engayenza indoda ufisa uba umna kwabo yini hayi phela manje ngithiwa ngithatha ngikavuma ha oyamthanda umfundisi senginanengane nje ngithi yabo nginengane yakhe manje sinengane sizoba nengane mhlambe naye umfundisi angawehlisa umoya yakhe athi ngisiyeke mase kwazi ngoba phela inkanyamba yakhe lo yona la besaba inkanyamba yakhe umfundisi usaba yona okay alright mbuke lapha ekhaya uyalizwa ukuthi abala kasizandile ukuthi limi kanjani elicayi kangakanani kodwa ke umsebenzi wethu ukuthi sizame ukuthi senze ubulungiswa kuyona yonke into njengoba uzandile ezekuthina ukuthi sikwazi ukuthi simlandele umama umfundisi akwazi ukuthi balixoxe lolu daba njengomna wabo sibanikeza kithi ukuthi bakwazi ukukhuluma sibone ukuthi isibeka kuphi le ndaba kodwa ke angazi lungile sesimbone ukuthi umama umfundisi yamthola and yena uthini bathi ke umama umfundisi usekhona endaweni nesigameko uvala uzongiphosa le mazini lo mama uyamzwa ngazi awubokuthi hayi sondela mama sondela uba lojikayo Umyeni wami. Umyeni wakho yebo hayi kodwa ke kulungile asebesiqhubeka mama Amakhamera. bazomlanda mama sizama ukuchazela mama kodwa umoya ya fisa umoya sondela ungesaba sawubona mama Yebo, ninjani siyaphila njani? sikhona igama lami ngo-SMG qhamuka kwasebukhosini media TV uhlelo inone engafi sicela uqale sibonge ukuthi ukwazi ukuthi ufike mesikucela nawe baba siyabonga kakhulu ma sicela uxolisa ngamakhamera ukuthi ubona amakhamera la amakhamera lesebenza ngawo uxolo kuleyo ndawo lapha sinodaba esikubizele lona la eliphethwe nanangusisi uyamazi usisi Ngiyayazi ingane yami yasesontweni le. uzandile ke la unodaba afisa ukuthi akudlulisele lona ebese nizama ukuthi nikhulumisane ngalo ngibone ukuthi nibeka naphi ngicela ukuthi ngingangeneli kakhulu ngapholisa amaseko Zandile usefile mama umfundisi mhlawumbe ungamtshela ukuthi isiphi isizathu sokuthi abe la namhlanje umbambe bandla Ubashaya mama hayi kholehlisa umoya ma uyaphila ngiyaphila. ngiyaphila nami ngibhalele inone engafi ngoba manje ngiyaxolisa ngisaba nokuthi ngisho lonke kodwa ngikhulelwe nganamfundisi Angizona ngithi ma ngikhulelwe nganamfundisi umfundisi oyimaphi umntanami? lo omnyeni wakho hayi Ima
Imazandile. Uma kancane uthi ukhulelwe. Yebo, Ingane kabani? ngikamfundisi. Oh, umyeni wami. Yebo. Uchaza ukuthi umyeni wami lo engihamba naye. Yebo ma. Manje wasengishilo ngiyaxolisa. Ukhulelwe. Ungibizela ukungizongitshela ukuthi ukhulelwe wena. Ma kodwa umfundisi okade kumele akutshele. Usethi angisikhiphe isisu. Yona into eyenza ngize kufike la. Ukube uyena ukutshele yena mhlawumbe ezokutshela ngendlela engcono. Kungaze kufike kumakhamera kuyona ngayo yonke le ndlela eyenza ngabe ngiyona inhloso yami ukuthi kufike kanje. Uyena okade kumele akutshele. Ngicabanga ukuthi ubengangikholwa mangithi mina ngizokutshela. Ubengangikholwa. Usethi angisikhiphe isisu kahle kahle mina nomfundisi. Mana intombazane ngathi ukhidana kakhulu. Usukhida kakhulu. Umithi. Lokhu uthi ukhulelwe la ukhulelwe. Umithi. Umithi ingane yendoda yami. Bongamazi uthi ushadile. Bengimazi. Wadecide ukuzivulela imilenze wena uvulela indoda yomuntu oshadile. Mangicela ubuzena ukuthi Yimake mana. Uchaza ukuthi uhlezi ufika la kwami uthi uzongenzisa izinto lana ngoba ikamfundisi kaBishop kwasha kwacima kanti na wazi ukuzovula imilenze. Bo uyivulela phela imilenze. Bathi welala emalodge ma basho ukuthi babelala ekhaya. bebuka. Bawuchaze kanjalo ngichaza. Zandile. Cha wena Akashaya umuntu okhulelwe mama polisi. Akashaya umuntu okhulelwe. Akashaya umuntu okhulelwe mama. Hlisela umoya. Mfundisi kodwa ngiyekeni. Uzosibizela amakhamera uzosibizela lana. Ngithi ngiyekeni. Nawe mfundisi ungangitsheli lonto ongitshela yona. Ngithi ngiyekeni. Ngitshela ngathi mina ngizomtshela hlisela umoya. Ngithi ngiyekeni. mina ngithi Wentombazana ndini? isisu mina. Wentombazana ndini? Isisu bekumele ngicine ngenze njani? Isigcino sami Cabangela isithunzi sami njengomfundisi. hayi mfundisi hayi ngeke. Ngiyacabangela Mina nje ukuthi ngikhiphe Ma, isisu hlisela mina. umoya, hlisela umoya ma, hlisela umoya. Wangiyala Zandile. Mfundisi. Mina uthini ngesami isithunzi mina. Mfundisi. Ngesami isithunzi uthini? Ma, asikese Sandile. Ngikuthembile. Ngike ngikushiye nala ekhaya. Ngithi usala ungibhekela umuzi, ungibhekela izingane. Wena ubona ukuthi wena ingane okufanele uyibheke kakhulu indoda yami. Kodwa asikazi silaleli kwakho. Okubalekile ilokho asikazi. Intombazane thula umsindo. Uyangicasula. hlisela umoya. Sala phansi Sandile. Uyangicasula. Ma asizamile. Awukazi Asamile ukuthi nawe futhi. mfundisi bamnkosikazi. Wena ngoba umjwayele mhlambe ngizokwazi ngikhulumisana. Ngoba le mess mfundisi ifake uwena la. Mfundisi awuchaze. Mina ngifuna ukuthi mhlambe ya. Esinikeze lo mfundisi ithuba. Mhlambe mfundisi awunikeze umama explanation ube kahle wafika. Ngihamba nawe baba ngoba ngithi ngihamba nomyeni wami. Ingakho ujike ubaleka. Ingoba ubona isithandwa sakho. Awuchaze mfundisi awunami ngaludaba. Kwenzakalani mfundisi? Engilwa nalo nje mfundisi sitshela ukuthi kufika kanjani ukuthi wena kuthiwa khishwe isisu ibulawa kanjani ingane. Mina nansi into engifuna ukuzwa ngayo. Sifika kanjani lapha? Ulalela umama ufuna ukwazi umdlela lweni uqala kanjani? Nalento ijoliwe. Awuqamba lana mfowethu eqinisweni untombazana wangimthembise isikhundla lapho esontweni. Njengoba Umthembisa njengobani? Umthembisa njengobani? wayezoba umama Bishop. Umama Bishop. Yeah, wesibili. Njengoba lapha ekhaya siyabantu abanesithembu, baba nabafazi ababili. Mawubuyazi lo ndaba ukuthi uyalanywa. Umama bese yazi lo ndaba ukuthi uzolanywa, uzokwelanywa. Angaze ngatshenwa ngasithembu mina. Angazani nasithembu. Qhubeka baba. Lesingakazi sikhulume lo
kodwa mama uyazi nawe iqiniso uyalazi ukuthi ubaba unabafazi ababili so bengeke kube kuhle ukuthi mina ngumholi webandla impela nje ngibe nomfazi oyedwa inhloso yalokho okunye bengifuna nje indlalifa ufuna indlalifa mama unamantombazana awu5 ngoba mina ngikwazi ukuzala ngizoze ngizalelwe amantombazane. Mfundisi ufuna indlalifa wena yeah le ufuna uyihushula Mfundisi ngisengifuna ukwazi wena yini oyifuna mfundisi ufuna indlalifa ufuna umfazi wesibili kodwa wena ufuna ukubulala indlalifa so ufuna ukulaxaza intombazane manje ithendo yakho mfundisi ngibona angifuni ukuqamba mama isikhundla sesingasekho ayisifuna sisa Baba. Kukhona into engalaleleka ayilaleleki le yakho. Ayilaleleki le yakho. Ngikuhlonipha impela. Ubaba wasekhaya. Futhi kufuze ukuthi ngabe ngikubamba ngezandla. hayi umhlonishwa webandla Ngikubambe ngezandla. umhlonishwa webandla Awukazi uzungitshela indaba sesithembu. Kusukela eqaleni. Size sithola abantwana. Wena nje awukazi uyikhuluma indaba yesithembu. Khona ke songisukela ke nje ungisukela ngengane engaka. Ngale ngane le. Mina mfundisi ngicela ukubuza Unesibindi nanokuba uyakhuluma uzothula wena uzothula. Uzothula. Angikwazi mawuthula. Mayesithi mina asisekho isikhundla uthini? Uthini? Wawukade uvula imlenze uvulela isikhundla. Yebo. Angithi wayengithembisile. Utikiline ngempela wena. Utikiline ngempela wena. Ukwazi kanjani ukuthi ungathi uyasonta la? Sihlezi sinifundisa nabantu abasho ukuthi ziphatheni kanjani ebandle. Ngicela ungiyeke nawe futhi. mama shisa umoya Ngimtholelile mina le ndlalifa ade ifuna ngithi. Uyazi ngani njengoba kesisweni ukuthi indlalifa le. Ngithi sengile Makuyena yena lo ndoda yakho le kade nginika imali zokuya kwiscan. Kade nginika imali yokuya kwiscan. Njengoba Ntombazane ungithatha kancane wena. Angithathi ma kancane kodwa indlela nawe usuwenza ngayo ufuna ukushaya mina. Zandile hlala phansi Ufuna ukushaya mina. hlala phansi Zandile ma ngiya-understand inkulu lento ngiyazi ukuthi inkulu okuzwisiseni kwakho into eshiwo Zandile uthini ngoba mina ngibhekela isimo sengane ezokhishwa Mina ngizokubamba mina Zandile. Ngizokuthola mina. Asho simele ngivula iprotection. Ngizokuthola mina. Yes. Ngizokuthola. Ungisusa kwami. Ungibiza nalabantu bakho bamakhamera. Ibandla lithini? Libona mina. Lingakanani ibandla engiliholayo? Nayona nalendoda ke oyihlambalaze yawayihlambalaza. Nanka amakhamera asijamela wena kubhekela nalamakhamera akho. thina ke siyalalela asijajani ma uyazi ukuthi mengibuka mina lesithombe ngiyilanga ngibuka indoda yakho ithi indoda yakho mfundisi uthi kimi wena untomazana umthembisa isikhundla uma umthembisa isikhundla sekuyabe seyakhulelwa ekukhuleleni kwakhe isikhundla sisekho ingane sefaya ikhishwa uyazi mina mengihlela ngicabangani ngicabanga ukuthi umfundisi isikhundla mhlawumbe sesibhekele omunye umuntu awuboni ma ukuthi mhlawumbe kukhona intombazana umfundisi aseyibhekile Awukume kancane ngisakhuluma angathi mangikhuluma nendoda yami. Ukhulume wena ngalapha. Uzovala umlomo ke futhi ngoba kukhona lento engizokuvala ngayo. Wena baba ngicela ungichazele. Wathe ngesikhathi uthatha isinqumo sokuthi uyahamba. Uyolala nalentombazane. Uyoyithembisa isikhundla kanti uyazi vele ukuthi isikhundla ngeke izisitshole. Ngikhona akho sikhundla la satholwa amantombazana lebandleni. Wazi kahle ukuthi indlela idlula la kumina. Ucabanga ukuthi mina ngizovumela bonke otikiline laba basuka ngaphandle bezozenza engathi siba yimakholwa la kanti bazokwazi ukuthi bathathe thini izithunzi zethu so mama bazibhekisele phansi. Into nabo kade uyihlosile ngalento yakho kade uyenza vele baba. Umoya usehliki baba usehliki futhi musuku ungibamba ngoba phela ukhona lo mbamba kangcono umuzwa kangcono. Angilibona lelo khaya elami ikhaya
Awungicela ungichazele manje. Ningithathile nentombi yakho. Nazongiveza kumakhamera. Sithunzi sami sehlikile. Ngicela incazelo eqondile. Ngicela uxolo. Sizoyidinga impela incazelo mfundisi ngoba ukubaleka kwakho busho something nje ubaleka nje lapha. Sitsheleke ukuthi sisotha kanjani inkinga ngoba ingane ethiwa uthona ingane ayiflash angithi wena. Uyavuma. Uyavuma ukuthi ingane ayiflash. Khona be Sithini isizathu ukuthi ingane ayiflash. bengivikela isithunzi sami. Leso ngazange uzucabange baba ngalesikhathi uhamba uye emantombazaneni uyolala namantombazane ingane zasesontweni amavolontiya awuzange uzucabanga ukuthi ivolontiya leli Kanenzana lapha imbali zesonto lezi nenzana lapha Phela mama. Ngizocela siyilungise lento mama. Usale usuwamukela. ngamukele ini Amukela nje. ukuthi umelusi uziqobela izimvu zakho zidliwe wena ngamukele lokho senzenjani mfundisi uyaqhubeka nomnye esikhulu intombazane enzenjani ngaphela manje uzele la ngoba wena sothi akhipha ingane ngoba isikhundla sasitholanga senzenjani isikhundla siyabuya kwenzakalani soke ngizwe Isikhundla ngeke sisabo wena. kwenziwe njani Njengoba sekwanakele kanje. Ayibonakele kanje mfowethu. bonakele Bonakele. angikuzwa Ntombazana. Ngathanda intombazana angiphi ithuba impela nje ngikhulume nomama ukuze siyilungise le nkinga esidalekile. Uma umama esamukela ukuthi yena ngenze leli siko lasekhaya lokuthatha isithembu. hey Ngajabula. Manje shuthi uma engasimukeli mina uzobe ithi imephe yami into maye ukuthi akasamukeli. Hey. shuthi lengane izophila mangabe isithembu sivunywa Njengoba ngisho nje ngizama manje bese avunywa isithembu kuzokwenzakala Shuthi ngizoqhubeka ngisikhiphe phela. Ngokusho shuthi wena mfundisi ahlele mfundisi konke engayithuli kahle ingane uyayazi yona ngingayivuma ngingayivuma. hayi mfundisi mfundisi enaba mfundisi yenaba mfundisi Ingalana phela mama ingane ayingakoza. Ngoba sikhulume kahle ngami sisela. oh uyabona ngengane Ngoba nje ngibeke ngale. manje wemfundisi mawuthi uzobona ngengane uchaza ukuthini? Ntombazane kanobulala nami ngedwa. Hey. Ngizele wena ubulala nami ngedwa. Hayi shuthi ubungiphelezela kwabanye. Hayi ubungiphelezela. Lalela la mfundisi. ntombazana uzongakhuluma na indoda yami phela futhi Ma indoda yakho ke uziphayo uhlonipha ke uqala wena ofikile wazovula imlenze kwami angiyifikelanga. Iyona dikhokhi book. ubokhishwa iyona endlini kini Iyona dingicela. ubokhishwa iyona endlini kini Ma angifuni size sifike la ufuna ofuna ntombazane musu ukufihla amahlazi wakho uwafihle nawe ngendoda yami naye ifihla wayo ngawe nakahle kahle lo mthapha iyana enudlala lapha kwami yini leni yenzayo vele imini isima la yakho mali ehlulo ungenawo uzipho ohleli. wena iphende liphezulu liphezulu elami uyena owalehlisa. ubani owalehlisa uyena uyena wakuvula imlenze uyena owangiginqa phansi. phela kufanele ukuthi ipolice station iqala nje lo on Sasivumelene phela ngeke ngivule icala. oh nanivumelene wayivulela wena imlenze Esasivumelene. wayivulela Angisuke imlenze ngithembisile ukuthi ngizogana kuphi. manje na ke egcineni usuzolokhu uthatha iblame uyiphonsa kuyena Ingane lathi ngikhiphe uthini ngayo wena. Njengomama ke. uyazi ukuthi ngingayidabukela ingane futhi ngiphinde ngibe nenhliziyo ebuhlungu ukuthi iphuma kuTikiline ofana nawe mina uTikiline uqobo mntanami hayi shuthi sobabili ke nayo indoda yakho uTikiline awukazi ukuthiwa indoda uTikiline Okay, iphente kumuntu osifazane sanifundisa esontweni ukuthi lihlala phezulu nami nali phezulu uyifake phezulu ufanele nebhandi into ayishoyo ukuthi akazazi indlela zami uyena wayencoma mina wena uchaza ukuthi wena unendoda eyodwa uchaza ukuthi le yami indoda bekuyiyona unendoda eyodwa iyona lo uhidela lezi ingane nazo ezoba phela baba
Ezala ngane salendoda futhi. Ngahlukana nabo babuwazi. Ntombazane. Ubona nje. Uyabona nje wena. Nomuntu wesilisa. Angisazi kodwa no KFC manje. Manje mfundisi ke kusahamba nomfana sekuyindoda yami ngoba ngihamba nomfana. Hayi mfundisi kahle wena ukubalekela izinto zakho lungileke uzoyibona lo ngane kodwa ke idingo zayo ingakazalwa ngizobe asilungise njengokuthi uzoqhubeka wenza nithi ubusi nginikile imali escan asilungise ngale ndlela saya nawe kwi asilungiseni ngale ndlela mfundisi awuyithembi ngalo ukuthi yakho ngithi Aya ngiyithembi. ufuna kwenza kaleni kwenziwa iDNA Shuthi mina uzongigeza ke Intombazane uzoyikhokhela. Mina futhi angithi wena ongayithembi ingane Anginayo imali yebandle angeke isiyenze hayi amadini. shame unendoda shame wemama imali yebandla Hayi. leya lenibhuka ngayo hotel bekuyeyani hayi mfundisi ngeke mfundisi awukwazi kuba safe mfundisi kuyona yonke into manje ube kahle wafika la waba khona mamfundisi siyabonga ukuthi ufike naye ingane phela ikwazi bole ihushu lemfundisi ngoba ithola uyise ofeshunqa lo ingane yaziyo nina nje beyikhomba kuwe kusho ukuthi ingane fanele ithi ibheke ukuthi ngempela yakho yini ukuze uzoba nesiqiniseko ukuthi ukhuluma into ekhuluma nje ukhuluma manje Phela ukhona umama yena ozoyibona mawukuthi iyafana nalezakanye. Ngibona ini baba? Ngibona ini? Ngibona amanyala akho? ayi le ndoda shame Sefisula. Ngibona amanyala akho. Baba, mina okusho ukuthi mina ungenze ubhali ohleli. yini Olinde zonke inkinga wena uyaphuma la endlini uyokwenza inkinga zakho. Mina ngibe ubhali ngilinde wena. Khona ngizobe sengibuya ngizobheka amanyala akho la ukuthi yiwona namanyala la ekhaya lawo. Enzela umntwana ngapha. Ngenzela umntwana. Lo sukile wena wathi ufuna indlalifa lapha ngaphandle. Awukazi uzungitshene mina ukuthi ufuna indlalifa. uzobheka umntwana enzela umntwana lo wena uthi akakhishwe futhi Uyabona ntodana mina ngikhona into engifuna ukukutshena yona la ucabha iyane lo dlalwayo mina engathi ngungeni engathi futhi sengizohamba manje ngoba ngiyabona ngathi ngenzeka isilima kakhulu la usukhulumela le ntombazana wena sithe sifika nawe wajika lapha wabaleka ngithe ngisamangele walando nayo indoda esigore engayazi ukuthi nayo ivelaphi ngiyakubuyisa yazokubeka la khona phathatha lapho ngitshena ukuthi umishisile ubamba mina wena utshena mina ukuthi angehlisa umoya Ngifike nawe phela nkosikazi. ngehlisa umoya kodwa ngiwehlisele lamanyala engiwatsheno ile ntombazane ngiwehlise mina umoya ngiwehlisele lamanyala lawo mina ekhaya ngazi ukuthi ngumama ngiphelele ngiyintokazi yakwethu uzumshiya yedwa ntombazane ekhaya ngiyabuya mina ngithi ngizothi ngiphela ngiqhamukela buthini umhlobo bakho nontombazane uzandile intombazane ngazi ukuthi ingane nje yasebandleni ivolunteer lasesontweni kuphelele lapho asihlobene mina nentombazane kodwa ngendlela yasesontweni siyingane yami shuthi ushawe ingane yakho emva kwendlebe kuyacaca ukuthi phela ingane yami mina engishaya emva kwendlebe kodwa Zandile yeke ukumthemba kwami lo muntu lo ungena endlini enze yonke into ngimshiye nanaye ubaba mangabe kunendlela ephuthumayo mhlambe nenkonzo yamakhosikazi ngibize yena uZandile ukuthi khona imisebenzi ekuphuthumisa kwindlela ekuphuthumisa ukuthi eminye imisebenzi uzoyishiya ungayiqedile uZandile ozongiqedelela ngishama washing kanti basala bayabonana iloko ugqoka kancane kwayini umantombazane umfundisi wabona umfazi wesibili ngithi wena ubungibona wentombazane umagama okweyisake lawo akokweyisake lawo ngibona ngiphithiza lapha kwakhe awokweyisaka amagama lawo mama asihlise nomoya kuthiwa ngehlisa umoya niyayizwa ukuthi ikhuluma ithini lengane Wentombazane uzongakhuluma nomngami ngale yona. mama yazini kodwa nawe umfundisi yabona ngoba bandlalisa ucapha iyani mama. ngicela emithathu imali ngithathele umama ngifuna ukusala nomfundisi sisale nomfundisi sikhulume le ndaba ukuthi ngifuna le ntombazane le mama. Mhlisele mfundisi buya la mfundisi sitshele yini ezokwenzeka njengamanje asisadlala sifuna into ezokwenzeka la mfundisi ngoba thina asinayo ingane ezakhishwa la mfundisi sitshele intombazane nanguZandile ukhona ngithi ukhulele angifuna angudlali lo magalopha kade nodlala la
Uyaqondisa mfundisi ingane yakho noma cha? Hey, ndoda madoda. Njengoba ngike ngasho. Ngizocela nje mase sikhuluma nje njengamadoda umshazana. Amgcine umntwana. Right? Right. Azabonakala. Yeah. Yini isizathu lokho umthembi? Maningi amaphutha uZandile sengeke ngimbone awenza amanye mangimbona nje la endleleni. Kodwa ke ngalokho angisho ukuthi mhlambe ngiyamyeka. Sizoqhubeka ngendlela esiqhubeka ngayo kodwa le ayenzile ukuthi asilethe la abantu bamakhamera